Inkinga yami ibuhlungu ngomntana. Kunzima emndenini ukwemukela ukushona kukaDr Mlangeni. Kukholakala ukuthi lo mlisa obeneminyaka engama-35 wabulawa ngesikhathi kukhishwa abantu ezindlini ngolwesithathu. Umndeni uthi wagcina ukubona uMlangeni ngolwesibili. Ngithi i-justice mayithathe ulento lezinto lezomthetho ukuthi abantu mabathole izindlu. Bayala nokuthi abantu bangene ezindlini, angazi ukuthi bafuna ini, bafuna ukuthi abantu bayenzeni, bahlale behlupheka njalo nje. Ngolwesithathu umbutho wezokuvikela uphelezelwa amaphoyisa kanye nama-Red Ants batheleka kule ndawo. UNtsane Mathibedi uthi wabona uMlangeni equleka. Immediately a qeta ho wa ke bona blood ko ho yena. I decided to come back ke tlo check hore na why a tswa madi. So ha ke mo checka thola hore na le bullet mo, a fresh bullet. So o zama ho breathe at that time. Kulesithombe kubonakala igazi kanti isikhathi sokushona kwakhe siqondana nakho ukukhishwa kwabantu ezindlini. Abezomthetho bathatha izinyathelo ngalo usuku lwesigameko. An inquest docket has been opened pending further investigation to determine the exact cause and probable time of death. I can confirm that this matter has been reported to the Directorate and the investigation into it has resumed. Njengoba uphiko oluphenya ukuyiphatha kwamaphoyisa lusalinde imiphumela yokuhlolwa kwesidumbu, ubulungiswa ibona kuphela obungasiza lo mndeni udlulise lesigameko.